Guys, kushubile between uSifiso noReason, Sizwe Alakhine. Eyeyeyeyeye. Kunamavidiyo nje atrendayo ngapha ku-TikTok, Instagram, Twitter vele. Kubhizi nje, ukubonakala ngathi uSifiso ubhizi uyayi-explain-a la uReason umbheke kanje ukuthi mfethu kanti wena bowuthini ngami kulama podcast wakho lawa. Manje babhekane kanje nje. Kuyabonakala nje ukuthi ishubile ngapha nje uSifiso ubonakala ngathi vele ubhizi uyayichaza ukhuluma noGigi Lamine. Asazi ukuthi maybe uyaxolisa owenzani lapha kodwa uyambona nje ukuthi ubhizi uyayi-explain-a, overly explaining himself, you know. So mfethu lento ukuthi sokukhuluma ngabantu kuma TikTok ayikho grand cause bheka manje. Bheka manje masenihlangana straight emagigini or emapatini ukuthi kwenzakalani manje. Iveli bad nje manje cause niyobhekana kanjani manje. Bheka uSifiso manje ukuthi kwenzakalani ngayo. Sekumele ahambe nama-security nje yonke indawo nje. Kumele ahambe nama-security makayo attend ama-event nani cause manje kunabantu abasukele nje akhulume kabi ngabo. Yazi lo msebenzi woma-podcast ngathi unokubanzima nje. Ngathi unokufaka nje iy'mpilo zethu enkingeni nje. Cause recently uTaki naye bam-attack-ile. Ngisho niyazi ngale story nje ukuthi uTaki naye he was recently attacked by people who were recently sent by let me not say the name, nami ngiyasaba bangangifikela. Kodwa ya, so nje ngathi ubanzima nje lo msebenzi lo. Hayi. Bheka manje lapha uSifiso no Sizwe Alakhine ngathi bafuna ukushana ngezandla manje lapha. Ngathi nje bafuna ukuba physical the way ababhekane ngakhona nje, the way abasondelene ngakhona nje. Yabona nje lento nje hayi guys. Umsebenzi wama-podcast unabantu ngizwe no-Mac G ekhuluma noSoul ukuthi hey ngathi kuba dangerous kulo msebenzi lo. Ngathi unokuba dangerous manje. Cabanga manje mase bazokulanda nje baku-confront straight ukuthi hey wena bowuthini kule podcast yakho, bowuthini ngami. Hey sengifikile manje ngicela ungitshele lento bongitshela yona lapha. Ngicela ungiphindele lento bewuyisho lapha ku-podcast face to face ebusweni bami. Bowuthini ngami. So mfethu nokubanzima. Uyabona la nje uyabonakala uSizwe kunye cause kunamavidiyo amaningi angisho atrendayo. So kunale video nje abonakala khona nje uSizwe ahlale phansi nje and then uGigi Lamine noSifiso yibo nje abakhulumayo nje. Uyabona nje ba-exchange amagama sazi ukuthi bayenze peace or uyaliwa okwenzakalani lapha kodwa nje uyabona nje ukuthi hayi kushubile bafu. Kushubile. Hayi kushubile straight. Hayi no. Hayi asazi. Kodwa siboneni ngayo nje ukuthi izophelelaphi nje. I just hope ukuthi bebayenza ipeace lapha. They were resolving their issues and stuff. Oh yeah, and before ngi-end ividiyo man, mina ngithanda the way uSizwe abheke uSifiso ngakhona. Ukuthi uSifiso uvele waba short nje. uSizwe uthe wasukuma, uSifiso wavele waba short. Manje kumele ukuthi aluke up to uSizwe. Cabanga manje uSifiso is busy there looking up to Sizwe Alakhine manje. Yabona lento yokuba short nayo. Hayi man akusiyo man. Hayi. Okay, bye yini cela ni subscribe guys for more content like this. Cela ni subscribe.